Sanibonani wengane zakwethu. Ngiyathemba niphilile kona wonke amakhaya ngamakhaya. Kuzona zonke indawo la kufinyelela khona lo mbukiso. Akuningi engizokusho, angizokwanda kakhulu. Kodwa ngizodlulisa ukubonga. Ngiphinde ngithi qhubekani ningami. Bese sensimini namanje igeja. I-album yami inhloko nesixhanti ngendlela eniyithakasela ngayo. Ngendlela eniyithande ngayo ngize ngishawa amahloni, ngize ngishawa uvalo. Abantu bayithandela ingoma lapha khona oSlingo, khona uGcwenza nebhova, khona uTsotsi emsakazweni, umama wami, ziningi nje. Ukhuba wethu ziningi ingoma abantu abayithanda kule album. Ngithi bafowethu ukwanda kwaleyo mthakathi qhubekani ningiseke, nami ngiyoqhubeka nginenzele okuhle njalo nje. Inkulu ke bafethu indaba esengiyisungulile, ngisungule i-YouTube channel. La khona ngizokwazi ukufaka khona wonke ama-video engiwenzayo. La khona ngizokwazi khona ukufaka yonke into engithe ngiyayihlela ngaleso sikhathi. Ngabe kuthiwa ngiperforma kuphi, ngabe imaphi ama-interview engiwenzayo, ngizokufaka kwi-YouTube channel kaKhuzani. Okwakho ukuthi uqonde page-ini ufike usubscribe. Kuze kuzothi mangabe ngiposta same time kube khona imessage engena kuwena ukuthi content engiyifakile uyibuke mashinyane. I-YouTube channel ke ngiyivulela ukuthi indawo lezi digital kumele noma sikande sabalala kuzona, ngoba uma ngaba singeni ko digital kunabantu lapha abasebenzisa amagama ethu ayibiza ngoKhuzani, upload zonke izinto egcineni kosuku abantu bayijethi mina kanti akumina. So ke ngithi nginathulela ukuthi ikhona i-channel esengiyivulile ebizwa ngeKhuzani King Ndlamlenze Mpungose. Khumbula ukuthi uKing ungubhale nje ngama-capital letters wonke, uKing. Khuzani King Ndlamlenze Mpungose, then usubscribe uzobona wonke ama-video engiwafaka lapha. Bafethu qhubekani ningeseke le album, amandla enu ayohlezi emakhulu ngaso sonke isikhathi. Ngithi uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anandisele ukwanda kwaliwa mthakathi, niphepheke size siphinde sihlangana kahle ngonyaka ka-2019. Okay, I mean ngonyaka ka-2020. Kunabantu abangibuzayo abathi wena Khuzani yini isound yakho ihluka kunabanye abaculi, yabo? Wenziwa yini nje isound yakho njengafani nabanye abaculi? Bafowethu ngifuna ukusho ukuthi ngisebenza nonjiniyela wami wangempela, ngisebenza noThuthani uMvokandlovu, umuntu ongaziyo abantu angafikela kubona. Uyangazi ukuthi uma ngabe ufuna uKhuzani adla abantu nasi sigqi sikaKhuzani. Nanokuthi lapha kuyasetshenzwa kakhulu, akudlalwa mangabe kuzokhishwa i-album kaKhuzani, kusetshenzwa ngempela indaba yokudlala, ngoba uzubuke nje umehluko. Estudio ngifika ne-keyboard yami, inkostini yami, i-bass yami, bese ngiphinda futhi ngibophela iskim sami, ngibophela uThuthani, ngibophela kabili uThuthani, ngimophele unjiniya, ngiphinde ngibophele kwinkostini, bese ngibophela uSkhindi sabesuthu, bese ngibophela uJJ kwi-keyboard, ngiphinde ngibophela uphathaphatha kwi-keyboard, bese ngithi Maqhude Mfoka Mkhize kwi-bass, ngiphinde ngithi Dogzini kuyona i-bass. Ulindele ukuthi kuzophumana. Kuyasetshenzwa kanzima-ke ngoba lapha ukuthola ukuthi ufanele qale abantu beyinsimbi beze endlini qale, understand? Beze endlini qale kuzokwenziwa lento le ekade ezokwenziwa e-studio. Nje ngendlela okusetshenzwa ngakhona suke sazi, ngoba ngiyaye ngithi noma ngise-studio into esuke isekhanda lami ukuthi abantu abangaka, ama-production angaka angilandelela ingoma, but uma ngabe ngizothi ngiyarelaxa ngisebenze kanzima ngizobajabulisa ngani abantu abangaka. Bese-ke ngishawa into ethi kumele ngisebenze kanzima. Ingakho umsebenzi wami yohlezi unamandla ngaleli lela, ngoba abantu engisebenza nabo bayangithanda kakhulu, bangikhonzile. Uma bezosebenza nami bayajabula, bashiya yonke into. Ngike ngifonele nje uThuthani ngicela e-studio kufika ngizongeze 10 minutes ngizolungisa into encane, ayafika athi ayingeke.
ngoba kwanyaziswa la ngizokubhukhela nje day and night uzokwenza lento ofuna ukuyenza ngoba ngiyazi ukuthi vele ufuna ukwenza lento ofuna ukuyenza nje nabo futhi ngiyathemba bayigqaja ngakho kusebenza nomuntu njenganami oyimeselayo ngiyathemba futhi nabanye abaculi bayimesela bazoyimesela kakhulu ngoba kuyasetshenzwa futhi kusazosetshenzwa kakhulu ngoba umhlaba usindile ingoma kukho kunye ukucashile emva kwendle mazothi siyabaleke ngomeni sizowajabulisa ngani nabantu ngoba ngalithenga iteki lami ngibatshela abantu ukuthi nginalo iteki lami ngilithengile bazohalalisela but egcineni kosuku akumjabulisi ukuthi angayithola ingoma yakho emnandi uyabona ke mase futhi kuthiwakiwe isiginci akuyazishaya ufala beziginci bafowethu haya ungididile ke lokho iginci enginazo zo 15 ufika iteste zonke bese thi na ukhiye ngizodla ngawo abantu kuloko kanjalo sidlaleke le album sidlale ngentambo ezo 12 yonke ngaphandle kwengoma elutsotsi edlale ngo63 but yonke album ayishayifana isiginci ashayifana isiginci yazo futhi uma umdlalo omunye wesiginci uzufise ngazi ukuthi ngabe wena odlalela uzumpela ufise ngazi ukuthi ngabe uwe yabo ngendlela lomfana ashaya ngakhona isiginci futhi ke ayikusencane lokho usazogilima kakhulu uyazi kwesinye isikhathi uyalubona izinto zikwehlele uzukhala uthi awu Nkosi kanjani kanti uNkulunkulu usuke necebo lakhe yabona isandla salomfana leyo ngasifisa ngizalwa ukuthi engathi ngaye ngithi mangena kumaskandi ke ngithole nje umuntu ozodlala isiginci kanje akashafa labo winile mfana hawu khohle ayikho lento hayi akadingi ufala ukuthi uzabona ukuthi shaya isiginci mela aphaphe hayi ushaya ingoma athi ahlale nothi awuzwe nje kanje yele hey sure ngiyabonga kakhulu bafowethu njoba ku December isikhathi senjabulo niphathe kahle thokozelana inhloko nesiqhandi ngiyabonga